Sekuphele amasonto amathathu manje amahhovisi omasipala waseMdoni angasebenzi. Namhlanje izakhamuzi beyihambisana namalungu e-ANC zibambe imashi zifuna ukuthi umasipala uvule amahhovisi awo ukuze zisizakale. The municipality gates remain closed. We as the ANC, we are calling for a total opening of services. Let the people of Umdoni receive their services. I-ANC ithi ifuna ukuthi noma ngabe ubani onokwa ngenkohlakalo kulomasipala athathelwe izinyathelo. We implore COGTA to fast track those allegations, those investigations, so that should anyone be found to be on the wrong side of the law, then they must face the full might of the law. Umasipala waseMdoni ulwemukele uhlu lwezikhalo oluthunyelwe umphakathi wathi usazolucubungula. Sizoxhumana after 7 days nani sesikwazi ukuthi siphathe izimpendulo ngesayo siyocubungula nethimba lethu le-council ne-management kulohla lolu enisithumelele lona. Owengamele ezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal uThulasizwe Buthelezi uzamile ukungenelela kulolu daba ngesonto eledlule ukuze kutholakale isixazululo.